Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu recent episode. Indaba enkulu ke manje sekukhulunywa ngoTirelo ukuthi unkosikazi ngithi ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe. Wakha umuzi wakhe unkosikazi ohlakaniphile. Her level of understanding, wisdom, nje okonke okuhlangene nokuhlakanipha. Niyasho lapha comment section. Kubangwa lokho-ke abanye bathi cha uhlakaniphile uTirelo. Lokhu bakusukela ku-episode 11. Abanye bathi hayi ayikho leyo show phela umjolo lo. Okay. Ake ngisho mina engibonile ku-episode 11. Engikubonile kodwa ukuthi okuyikho nenginolwazi nakho ke angazi engikubonile kodwa uTirelo uthe wazi yonke into eyenzeka empilweni kaSibindi. Lokhu kusho uSibindi mayefika ezombona esuka khona wafika wambona nengane waze wabala nokuthi uSibindi usewubest noma wakhe. Leyo kuba ubest noma wakhe akavelanga uSibindi wabuka uma kaTirelo basebeba ubest. Kunezinkulumo ezikhona phakathi kaSibindi noma kaTirelo. Manje uma uTirelo ethi wazi yonke into ngoSibindi, thina kulo half esiwazi nge-TV show nango-social media uTirelo yena wazi konke, kodwa ukhetha ukuthi enze sengathi akwenzeki lokho. Mhlampe-ke protecting her man, yes, kodwa protecting her peace, wena mawuqamba amanga uke uyibuza ukuthi ayisisho ngawe mawuqamba amanga. Mawuqamba amanga kodwa usuke wazi ukuthi uqamba amanga wena kuqala amanga kanjalo guys. Ufana nje noma mhlawumbe kukhona into eyishilo wazi ukuthi ayilona iqiniso. Ulobe uyibuza ukuthi lo mtshelile uyayikholwa yini leyo nto ngoba wena uyazi kuqala ukuthi ayilona iqiniso. I know everything. Thina sazi levezwe yi-TV show and yonke levezwe yi-TV show i-questionable, inezikhala. Yingakho makufika lapha kubaba uNdaba before eqhubeka nokukhuluma noSibindi uthe uneminyaka emingaki. Ubuka indlela ambuza ngayo yabo ukuthi le uneminyaka emingaki. Lokuthi uneminyaka emingaki kugoqa yonke into ukuthi ke ulalela umuntu onale minyaka, onani, ofunani. Bathi uTirelo yena uthi ke I know everything. Njengoba ngazi zonke lezi zinto kodwa ngisakwazi ukuhleka. Protecting her man, yes, kodwa her peace ke hayi her peace wekhanda upeace wonhliziyo ukuthi wenelisekile ngempela ngoba manje ikhona indawo yokuthi yena uyadina ukuthi laba abanye bafuna ukum-expose kanti yena ujabulile. Hawe ma. Kodwa ke makuyiyona iwisdom le ngiyayisaba le wisdom enjena mina ngiyayisaba ukuthi ungathi useshele ngaphezulu ka10 nami bengamletha omunye amshelile. Yibo guys izinto ezingaka ngaphandle kokushela u10 nakusizini 1 ngezwe bekuthiwa bawu18 noma bawu7. Naye kubaba uNdaba engamezwa ethi khona abanye abahambile kwase kulaba abahambile wasala unompumelelo abefuna ukuthi abe umamkhulu kodwa nonompumelelo akasekho. Guys mina ngisaba lokhu kuhlakanipha lokhu okunjeni ukuthi asifani ngeseyabantu. Hayi ngiyasaba kodwa nalesibindi lesi ngiyasaba. Ungabe ne-boyfriend ukuthi kunabantu abawu10 akabashelayo kade bewu8 bekhona nawe usakhona futhi yena unesiqiniseko umfana ukuthi wena uyindawo.
Si-analyze izinto ngekungafani. Yabo umfana ozothi kuwe enze yonke into eshayise noma yikuphi. La efuna ukushayisa khona mase thona akayindawo. Usekumeje wakubekaphi? Ha? Yabo umfana ozokwenza izinto zonke athi maye phela guys ukuba nomuntu. Senithandana-ke ngaleyo ndlela yokuthandana kuze kube ney'ngane. Mhlampe ikhona lento yokuthi into engiyenzayo izomphatha kanjani upartner wami. Lona-ke njengoba ade kukhona abathi nje he's cruising nicely. Bebesho ukuthi yena wenza noma yini. Opartner bakhe abasala bekhala ngoba vele nani niyambona. Uhambe uyotshela ubaba uNdaba ukuthi enike ngimbuke mase khuluma nobaba uNdaba ukuthi uhleya kanjani. Iqale lapho into ukuthi ngicabanga ukuthi wathi ufaka into wrong egcekeni lento le ishaya ngapha. Ngoba lapha yakubaba uNdaba mayikhuluma naye kunento yokurealize ezinye izinto kodwa futhi kunento yokuthi yonke into engathi siyi-joke kusibindi. Yo, bamtshela ukuthi-ke into efunekalayo ngokuthi abe nalesithembu i-emotional intelligence. Ukwenza iy'nqumo ngemali, akwazi ukuzenzela lokho. Mase esuka lapho ey'buza ukuthi le nto ayenzayo uzenzela yena uphila impilo yakhe noma lokhu kwenziwe ubaba wakhe. Wathula-ke Nkosi yami. Yabo uma esethule lapho bembuza lo mbuzo ngivele ngacabanga ukuthi phela le ngane ikhula ngaphansi kwesithembu. Zingaba khona izinto zokuthi i-competition ayipheleli kumakhosikazi, iyafika nakubantwana. I-pressure ekumakhosikazi iyafika nakubantwana. Bengibuka lokho kuloku akuthula kwakhe. Mase ebuza ukuthi lokhu kufanele uphume nokuyizibuza ukuthi le mpilo eyakho noma le mpilo i-influence obaba wakho. Ngoba ma umndeni umkhulu zonke iy'ngane zinobaba oyedwa. Mhlawumbe ikhona into yokuthi ngifuna ukujabulisa ubaba uyabona into ebengiyicabanga. Kodwa sengize lapha-ke kwi-wisdom ne-level of understanding nonkosikazi owakha ikhaya lakhe. Abazali bamthuma e-university usekuthi wakhe ikhaya lakhe. Mayakhe ikhaya lakhe uhleka izinto ey'ngahlekisi. Mayakhe ikhaya lakhe kubiza ukuthi wozohlala kuleli side sibukela ababazayo. Umuntu ohleli opposite naye umbona ngqo emehlweni ukuthi wenze njani. Kodwa mase nihleli first side elilodwa awuboni ngoba nawe ubuke umhlola. Umhlola-ke kungena osisi abawu-2. Kodwa uchazekile omunye uchazeke ukuthi naye i-ex yakhe ikhona. Nangu futhi ubaby mama wakhe bayangena basazwana. Uma besezokhuluma ngendaba zase-Cape Town ubhekisa amehlo phansi ukusho ukuthi zikhona izinto ezimchazayo ngalezi ndaba zase-Cape Town. Bekuku-understand okunjani lokho? Yey, mangafika kulokhu ku-understand kufanele ukuthi ningishayine yongiphosa olwandle. Ningishayine yongiphosa olwandle. Jesu. 10 ngifikelwe nayiy'poke ebusuku zingipokele ngingalali. Ngidinwe ngithi ongcono nami ukube bengifike nalo engimazi ngoba nami khona yey. Cha ngishawe Nkosi yami. Ngishawela ukuthi nje ingqondo yona le engiyifunayo ibuye. Yini desperation angisekho kumntwana ngikini kulabo mama bathi libuya lakhe ikhaya. Ingane zeni izoyifundisa lento. Yona impilo enifisela ukuthi ingane zeni niphilele nithi ubuhlangana. Nina ubani owathi maseniqalile nje nathi ukuhlala phancancane noma la ko ingane eqala nini nje ukuthi ukhulume naye izwe. Mhlambe lapho ko 10
ko-12 ngoba ingane ena-5 ayazi ukuthi nasengitshela ukuthi uzoba unkosikazi. Uma ube unkosikazi uyobekezela. Uma ube unkosikazi bekomele uvale umqondo wakho ukuze ube happy. Ngifuna nishawele leyo nto leyo. Ikhulunywa le nto, ikhulunywa emasontweni. Ikhulunywaphi? Ikhulunywa emhlangeni ngoba phela nasemhlangeni saphuma-ke ngokungezwa. Ikhulunywaphi le nto? Wena uyovikela umyeni wakho, i-boyfriend yeni niba u-6. Awazi futhi nokuthi uzogcinani khona lapho. Wena-ke uzidevelopha nini wena ube nezinto zakho, uzidevelophe ube right. Yazi lo muntu oyincikile kuye uyeshisa kubona ukuthi uncikile, ekusebenzise lokho. Nomuntu futhi okwazi ukudlala umqondo ebona ukuthi uyakwazi ukukujika. Ufike kuye uhlakaniphile ugcina usuba yi-puppet yakhe. Ngoba kuyimayelana nani nokwakuhleka ukuthi leya njabulo ukuthi wozohlala la eduze. Nkosi yami. Ngiyayifuna imvubu. Imvubu ngiyayifuna. Futhi sekuyisikhathi sokuthi ngibe nayo imvubu. Le mvubu lena engizoyisebenzisa online. Ivele ishaye nje lowo mqondo. Yazi ngaze ngamelt yasethi wozohlala. Animbonanga uMpumelelo ukuthi ubejabulela ukubona uVicky. Yabo lapha eSunset zonke ezinye izinto ezenzakalayo uMpumelelo into esimjabulisile noma lo uVicky expose yena ujabulela ukubona uVicky ngaphezulu kokuba noTirelo noVuyo. Kuyona yonke into esiyenzeka eSun City njengoba befikile. Ukufika kaVicky khona la okujabulisa uMpumelelo ukuthi-ke phela bukani i-ex yami. Mina ngine-ex nansi. Futhi ngalesi sikhathi kube nesikhathi i-ex le noVuyo sobatha siyindawo. Usenaleyo nto yokukhukhumala. Ukhukhumale uVicky ewoka wathi awumadoda. Lona-ke osaphethe ukuthi-ke uzakhela igama elihle-ke akuthiwa ehlekeke nento engahlekisi. Uyangibonisa uthi wozohlala eduze kwami. Fanele azohlala la eduze. Ngasikhathi ehlele eduze kwakhe lo ubuka ikhashe yakhe. Uyazazi izinto ezimenza ukuthi engaqhubeki noVicky. Izinto ezimenza ukuthi engaqhubeki bevele ngeke em-afford. Uyambona ugelo ombonayo ukuthi hayi lo. Ngisho ngathi uyazama bazofika aba-right bekuhethe. Kodwa yena ujabulela ukuthi sesiyazi ukuthi uVicky ex yakhe. Uyayibona leyo nhlobo? Lento emjabulisayo ukuthi njengoba evele uVicky ezothi wa-unblocka wa-unfrienda kade ubungisendela amanyezi mina nawe besikhuluma. Ibooster leya ndawana ethile kuyena. Lena engiye ngithi mina mhlawumbe uzokhalaza nje kanti ukhalazela ukuthi wena wenza umsebenzi ongazi ukuthi ufikela ukujabulisa eyithole ekhukhumele. Ubumpumelelo entanayo ukuthi uVicky sesiyazi ukuthi uyi-ex yakhe. Unaleyo nto leyo. Angazi ukuthi bengizolinganisa nobani osaziwayo ukuthi niyibone lento engishoyo. Angithi niyasho ukuthi manje uVicky manimbheka akasiyi type kaMpumelelo manje. Kodwa uVicky yena ngomlomo wakhe uthe benoMpumelelo noVuyo bobathathu bebenesithembu sase-Cape Town. And uze uMpumelelo mayesekhuluma ngendaba yalwandle yokushela uhleke ukuthi ulwandle uyawasaba amantombazane. Engithi ulwandle usekhuluma kakhulu manje ngoVicky. Ukusho ukuthi yena ungconywana ngoba yena naba behleli bobathathu abangene kule show ngaye. Khona ungazuna kusisa izinto ayikhulumayo
ubheka i-body language yakhe nakulokho okuncane okukhulumayo, uyambona uMpumelelo ukuthi ukuphi. Yikho sithi hawu, mambone u-future husband ngoba lo unokudlala. Yabo ukufika kaVicky, ufika yena uzojabula ukuthi bukani i-ex yami injani. Lokho kushiwo uvuyo ukuthi ngiyabona vele ukuthi le reaction umngani wami hot. NoMpumelelo-ke le reaction ukuthi sekufika i-ex yakhe hot. And usebiza uTirelo ukuthi woza sizobabuka. Mase uyibamba ngobufeni person uzothi waze wambeka phambili uTirelo. Uchazekile uMpumelelo ngoba khona kaVicky. uMpumelelo noLandle bachazekile bobabili. Kodwa uMpumelelo akazukwazi ukukhombisa kakhulu ngoba kune-break up lana, kunoTirelo lana, kunoSingabakho lana, kunoVicky othi awusavele sablockana. Uyambona futhi uVicky mayelo bethi icho omnyama uyakitazeka. Haze sawubuka umhlola. Ukuthi umhlola ngiyazi ukuthi into ey'njena zenze ukuthi phela asisuke singazi yabo asimenyiwe kuzona. Lena-ke kaMpumelelo sikubuka khona la ku-TV. Yikho sibuka onke amakhono khona ukuthi hayibo. Futhi nobhuti beni banjeni ukuthi phela wena umazi njengobhuti wakho, ngeke umazi ney'ntombi zakhe. Ngoba phela hayi ukuthi sibuka into engakaze yenzeka emhlabeni. Injena. Nobhuti wakho uney'ndaba ongasuthi uma ungathi uyaxoxela zona ukuthi hayibo lona. Kanti wena ingobe ubhuti kini wenza njengengane yasekhaya, umfana ekhaya. Maye engasekho ekhaya wenza iy'manga zey'mangaliso. Nawe ungathi uzwe ukhamiswe uthi hayi kodwa angimazi-ke nje vele ngeke umazi njalo ngoba ubhuti wakho kuwena. Uyisithandwa kwabanye. Yikho-ke kwabanye-ke uzothi uyalalela bebe emotional bekutshela ngobhuti wakho wena omazi ukuthi uyayithithizela. Bengiqale ngikhuluma ngani kule video angazi. Cha ngisazi. Ile nto-ke engizoshavelwa yona nami.